Giyani, ke tloa Mmathini, ke tlile mo Joburg ke tla reka Slay Queen. Ke utlwile hore se a sebetsa haholo and-e ke a tshepa ho sona hore ntho e se thola ka tlo seno se tlo nsebeletsa haholo. Ke tshepile monga sona, ntate wa sona se entseng, ke a motshepa. Ntho ya ho a tshepela ho yona e tlo sebeletsa. Ke se rekile cash, tjhentjhe ka ke thotse tjhentjhe, so ke tlo senwa, se tlo mfodisa, se tlo mphedisa nthong tse ngata tse ke nang tsona ka hare. Ke tlo fola ho tlohella kasheno, ke tlo fola. Modimo ya ka sebetsa ka kena haraka, ka lokisa tsohle tse batse ka haraka, o loke ntho e nngwe le e nngwe, ntho e nngwe le e nngwe e loke ka lebitso la Morena wa rona Jesu Kreste. Service ya mo hae ba tshwara batho hantle haholo. Ha o botsa ntho o sa e tsebe, ba kgona ho bontsha hore ntho e tsamaya jwang, ba o bontsha hore e yona ke yone e right, e seng right, ba o jwetsa e sebetsa ntho e so. Ha ke re rone batho re tla mo re sa tsebe hore na o etsahalang. Ha re fihla mo, re tlo thola information ya hore mo ntho itseng ke ya ntho so, ntho itseng ke ya ntho so, ntho itseng ke ya ntho so. Le nna ke utlwile ka motho hore mkhulu, ntho tsa mkhulu di a sebetsa. Ke tlile mona mkhulu, ke utlwile ka motho, le nna ntlisa mo mkhulu hore ke tle ho mkhulu, ntho e nngwe le nngwe ya ka di tla loka kaofela, tsona di tlo loka, o tlo qeta tsohle tse ka hare ho nna tse feile. Moriana o tshepile hore o tlo sebetsa and-e ke a tseba hore o tlo sebetsa. Ke utlwe mading hore o tlo sebeletsa, ke ntho e ke e tsebang eo. Ha o le motho, o tlamehile o ifile wena, o ikutlwe mading hore ntho e tlo nsebeletsa, yona e tlo sebeletsa. Wafuna impilo zabantu, uthunyiwe lo muntu, uthunyiwe vele mazulu. Ndingufundile, ndingowakwamyoyo, ndila eJoburg kwifamasi kaDr Khehlelezi, ngoba loko ndisiza ke, loko ndizothengathenga okuncane nokuncane, so ndithe ake ndiphinde namhlanje, phinde ndizohlanganisa, ngoba noko ndiloko ndithengathenga. Ngoku sendiyabona ukuthi noko umehlukanyana khona, utshintsho endilibona yilezi waso nje lezi zokufutha, zokuphalaza, zokuwasha, nawo amakhandlela la. Imbiza lesi endiyisebenzisile yile bayibiza ukuthi ngugadla, le yokuchela uthini uthini, so indisiza ngokuthi lapha imimoya and uyabona ukuthi nenhlahlanyana akusafani nokuqala. Mina igama lami Nkosikhona Hlumayo Elvis Smith. So ngithi ake ngize la kukhulu Khehlelezi, ngeke ngezwa ngaye kakhulu emsakazweni, so kungokokuqala empilweni yami ukuthi ngizozibonela yena nanokwazi ukuthi mhlawumbe ngingasizakala kakhulu. So ingakho ukuthi angingayi nasemsebenzini, ake ngize, mhlawumbe khona ngingathola something okungangisiza njengento lesi sengike ngezwa ikhathi ey'ningi ukuthi angathi abantu uyabasiza. Ingakho sengise namhlanje ake ngizobheka. Sijabulile, sijabulile, sijabulile. Sizothenga ikhandlela. Jabulile ukubona umkhulu, into zami zovuleka nje kahle. That's why ke masithi mina maningena emnyango, musa ukuthatha le nto uyithi ngomngane, woza nje umuntu ongazi lutho, ufuna ukucela usizo, uthi mina ngicela usizo, inkinga yami u-1 2 3, then mina ngizokwazi ukuthi ngikuchazele ukuthi nazi iwasho esisona esiqondene nale nto ubhekene nayo, ngoba manje uzothatha isigezo kanti asiqondelanga nenkinga obhekene nayo. Isigezo sifike senzeyayo engenzi lento elindelwe nguwena. We need a special prayer namhlanje la. Kumele sihambe. Okay, abanye abafisa ukunikela ku-YouTube, ngishilo ngathi unikela ngalokho nakho nanoma imalini. I-account izobhala ku-YouTube nje maduze, bazoyi-upload. Bazoyibhala khona. Ukhehlelezi, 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 uthunyiwe. Oh la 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 la. Ukhehlelezi, Ukhehlelezi, uthunyiwe. Oh.